Professor Gumbi lokhulumayo osephikweni lwezempi ngaphandle kwedolobha. Bengicela ukubonana nomseshi. Hayi, ngiphethe umbiko ophuthumayo. Ibhomu yethu iZR 710 intshontshile. Ha? Utheni yena lo muntu? Uthi nje uzongithola uma ngamkhokheli imali. Mangahle nje iqhume ungabhidlika amadolobha namadolojana. Ngizababulala bonke. Uyabona meya, abaningi abaxoshwayo bahamba. Kodwa ke ukhona yedwa engimsolayo. Igama lakhe uVusi.